Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Aunty Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kweyikhulu. Indatshana yethu emfishane yanamhlanje isihloko sayo sithi, Indoda eyayethembekile. Kwabe kukhona umuntu ezweni labelungu phesheya owabe eyisihlupheki ezalwa ngabantu abampofu. Le ndoda yabe ikhule iyintandane ingenabani wokuyondla. Kwathi lapho isimdala le ndoda yase itholwa isigwili somnumzane othile, sayinika umsebenzi wokubheka abantu ababesebenza emasimini aso. Yawenza ngokukhulu ukuthembeka lowo msebenzi eyabe iwunikiwe. Lo mnumzane eyabe imsebenzela wabe aziwa njengomuntu owayenolaka kakhulu, kodwa akazange alukhombise nakanye ulaka lwakhe kule ndoda, kwazise ukuthi yabe iwenza kahle umsebenzi. Kwathi ngemuva kwesikhathi eside le ndoda isizenzele ugazi olukhulu kumnumzane eyabe isebenza kuye, wavelelwa ishwa umnumzane. Waba namacala amaningi, wabethe uvika elinye kwaqhamuka elinye, kwaze kwathi ekugcineni adliwa onke amasimi akhe. Kwasala isiza sendlu nje kwaba kuphela. Wayesezibiza zonke izisebenzi zakhe ngelinye ilanga, wazitshela ukuthi umsebenzi usuphelile ngoba izwe lakhe selingelabanye. Zahamba zonke izisebenzi, kwasala le ndoda eyabe imsebenzela kahle, naye eseze wayethemba. Kuthe kusihlwa ngalo lelo langa ayebize ngalo izisebenzi waziyekisa umsebenzi, wayeseyibiza nayo le ndoda eyabe isele, wathi mayilungise izimpahla zayo ihambe ngosuku olulandelayo ngoba wabe ungasekho umsebenzi wokuba iwenze. Yenqaba ukumshiya indoda, yathi kungeke kwalunga ukuba ahlale engenaso nesisodwa isisebenzi. Yase ithi yona izohlala imsize, ingalindeli lutho oluyiholo. Bavumelana kulokhu, yahlala indoda imsiza umnumzane emzini wakhe. Kwathi ngalanga elithile bagibela amahhashi, bahamba baya endaweni ethile ebuqamamana nasekhaya. Bathe sebebuya bafica umfula ababewuwele besaya kuleyo ndawo
ungenisa uza nezinkodo abasobala ukuthi labelina enhla nawo. Base bezama ukuwela ngasishane. Ngempela-ke abafaka amashi abo emfuleni. Kuthe ukuba bafike lapho amanzi ayenamandla khona, kwaba kubada, namahashi ethuka ezwa isikhukhula sinamandla. Kuthe kusenjalo, lase ligxuma kakhulu ihashi lomnumzane, lazithela kuso isikhukhula, laphinde lagxuma futhi lamkhipha ngaphambili, wathathwa ngamanzi. Indoda lena eyaba ihambisana naye umnumzane yasinda yona, yabisiwelela ngaphesheya. Yafika yashiya ihashi layo yase ingena phakathi emfuleni isizama ukuyomsindisa umnumzane. Yamfica ezansi nomfula egaxele emthini womyezane, yamthatha yaphuma naye, wasinda. Bahamba-ke baze bafika ekhaya. Kwathi ngasemuva kweminyaka ethile, lo mnumzane kwenzeka ukuba aze aphume kulolu bishi ayengeniswe ngamacala kulona. Wathenga izwe elikhulu kude kuduze nalo lelo okwabe kungelakhe, kodwa selithengwe ngabanye. Wayesethutha wayokwakha endaweni ayithengile waze wafela khona. Wathi lapho esefa wabiza umkakhe nabantabakhe bonke, wabatshela ukuthi useyafa. Ngakho-ke aboze bahlukaniselane izwe, kube yilowo athole ingxenye elingana neyomunye. Wabalaya ngokuthi baze bangamkhohlwa ngempela lo muntu owamsindisa ekufeni. Wabadonsa ngezindlebe, wathi uma sebelahlukanisa izwe kufuneka ukuba naye lo muntu bamnike ingxenye elingana neyabo bonke. Nempela kwaba njengokusho komnumzane. Nanko-ke umvuzo wokwethembeka. Iphela kanjalo indatshana yethu yanamhlanje enesihloko esithi indoda eyayithembekile. Siyabona-ke ubuhle bokuthembeka. Kodwa akusho ukuthi njalo uma ngabe uthembekile kumele ulindele umvuzo. Zijwayeze nje ukuthembeka ngoba wazi inhlanhla yakho iyoba khona nini. Ngesinye isikhathi ungathi uma uthembeka uthole ukuthi khona umvuzo omuhle ozowuthola egcineni njengayo le ndoda le. Kodwa nje kuhle ukuhlala uzijwayeze ukuthi uthembeke ukuze ube umuntu oqotho phakathi kwabantu. Thank you for watching. I hope you come back for more stories which will help encourage the speaking and the understanding of isiZulu. And more importantly, to encourage the younger generation to be excited about isiZulu, to enjoy isiZulu and to understand isiZulu. Please don't forget to subscribe, don't forget to like and leave a comment on the comment section. And to share the story so that more people can be aware of this channel and come and join the rest of us and improve their isiZulu. Bye. Wozani, bum ba dum, bum ba.